Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu. uJesu wethu muhle kakhulu. Siyambonga kakhulu. Siyamphakamisa, siyamdumisa ngokusenzela umsebenzi omangalisayo ukusifela esiphambanweni. Makukhona into bekumele bazalwane siyibambe ngezandla zombili, umusa kaNkulunkulu ngensindiso yethu. Siyaqhubeka ke bazalwane, egameni likaJesu sisemvuselelweni. Imvuselelo ehlela ibandla ukuba lilungele ukubuya kweNkosi yethu Jesu, ori ohambayo emhlabeni efica usuku lokufa ahambe ready. Izwi likaNkulunkulu libazalwane. Kukhona bazalwane ukuthi lideleleke. Ngendlela elijule ngayo kuningi engikufundayo kulo. And uNkulunkulu uyasizana ngoMoya oNgcwele ukuthi unake nezinto obungayiqondi, obungazazi, zambuleke endlela thile. And ingqondo yomuntu iyathanda ukuthi mayisibamba into ethile angazathi ngahlala lapho besivala, kanti kuningi kufanele sikufunde ezwini kaNkulunkulu. Siyaqhubeka bazalwane, sibuka into yolaka likaNkulunkulu, la uNkulunkulu ese-reacta khona, njengoba njengamanje kubonakala ngazathi uthule nje. Iyasiqinisa lento, iyasiduduza ukuthi sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Ikwenza ukuthi isenze ukuthi siphikelele. Ngeke ngaveza kwamanye ama-oydo ukuthi uIsrayeli uNkulunkulu uzogcina ngaye. And mase lihlwithiwe ibandla uIsrayeli esesele emhlabeni, uzobe eyinhlamvu yeso likaNkulunkulu. Izizwe zizomvukela uIsrayeli ngendlela eziningi, but uNkulunkulu uzoma naye uIsrayeli. Kunezethembiso ke bazalwane ezithinta umhlaba wonke kodwa ziqhamuka ngoIsrayeli. uNkulunkulu mayenza something wenza into esisiza, ebonisa uthando lwakhe kuIsrayeli, evikela uIsrayeli, elwela uIsrayeli. Kodwa maye kwenza lokho kunyakaza umhlaba wonke. So ke khona into engifuna ukuthi siyibuke njengamanje. Simazi uNkulunkulu esemkhonzayo. uNkulunkulu uzonyakazisa umhlaba namazulu. Simazi simqonde ukuthi uNkulunkulu capable ukwenza ini. Lokho kuzosilekelela ukuthi simesabe, sithuthumele bazalwane, uthatha isinqumo sokubalekela kuyo, casha kuye, ngoba if against yena, usizi lodwa lolo. Kunezinto uNkulunkulu ayithembisile bazalwane ezingakafezeki, ezizothinta iuniverse. Sesikuzwile okunye kulamanye ama-audio. Manje ngifisa ukuthi sibuke lento okuthiwa ukuzamazama komhlaba, earthquake. Lithini iBhayibheli engxanyeni ezahlukene? Ngeke ngiwafunda kamavesi aqondene nokuzamazama komhlaba, kodwa ngiyafisa ukuthi sibuke kafushane amavesi athile athinta ukuzamazama komhlaba. Lokho kuzamazama kuphushwa intukuthelo, kuphushwa ulaka likaNkulunkulu. So wezwa amavesi bese ungitshela ukuthi ke ngempela sekukhulunywe kangaka, uNkulunkulu embula lamavesi bazalwane, namamanye ungazathi ngiyawaqala impela empilweni yami, kodwa uNkulunkulu uyawambula. Khona ukuthi into ulifunde iBhayibheli kodwa uthola ukuthi angivuleki lutho lapho. The very same iBhayibheli ujwayele ukulifunda, but uNkulunkulu mayesambula ulizwe ngenye indlela izwi. So uNkulunkulu kunezinto asazozenza bazalwane. So uma sekukhulunywe kangaka, ngempela usazobambezeleka iminako yalokho kuphila. Lini ithemba lakho? Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akusiza, akulekelele ukuthi walalele onke lama-audio kusukela eqaleni kuze bese egcineni, ulandele step by step ukuthi yini uNkulunkulu azama ukusisiza ngayo, ukusilekelela ngayo. Ungavumeli isithi ukuthi uluthi ulalele usuyaphazamiseka, emva lokho usukhohliwa, usabuyela, usaqedeli, uzolahlekelwa izinto zakho.
Kuyahlongwa manje bazalwane. Kukhishwa isquad sasezulwini. Kukhishwa i-team enkulu yasezulwini. uNkulunkulu azosebenza ngayo emhlabeni ukuphelelisa izethembiso zakhe. Mhlambe nawe ubungaba ingxenye kuma selections. Okay. Great earthquakes in the last days. Ukuzamazama okukhulu komhlaba okuhlanganisa ngisho amazulu ensukwini zokugcina. Bengatamasa njengamanje bagcogcome abantu bezizwe. uNkulunkulu bayekele ubanikeza ithuba. Bathi siyeza isikhathi sabo. Thina funeke sibekezele kube ngazathi uNkulunkulu uthula akasinakile, akasilweli, akasiphenduleli kodwa sibekezele. Siyeza isikhathi sempindiselo kaNkulunkulu. Okay. Ngithena ke kwamanye ama-audio uIsrael yardstick iyona uyena esibona ngaye ukuthi uNkulunkulu uthatha mpho action manje. Sithanda singathandi uma simziba uIsrael kunezinto esingeke sibone. So ke thina ibandla lihlanganisa nabantu ongabezizwe. Khona izethembiso, khona iprofeto, khona izinto uNkulunkulu azozenza ezithinta ibandla. Mayiseqedile ngebandla kuzoba sengazathi sekuthulekile akusasho lutho ngebandla. Indaba izobe isiphakathi kaIsrael nabezizwe. Ilanguage nje izobe ithi Israel or abezizwe emhlabeni. The church will be out. Right. Sizobheka laphana ke incwadi kaJoel uchapter 3 verse 16. uJehova uyaduma eseSiyoni ezwakalise izwi lakhe eseJerusalema. Izulu nomhlaba kuyazamazama, kepha uJehova uyisiphephelo sabantu bakhe nenqaba yabantwana bakwaIsrayeli. Right, ukuzwe makuthiwa kuduma izulu, ukuduma kwezulu. uJehova uyaduma eseSiyoni ezwakalise izwi lakhe eseJerusalema. Izulu nomhlaba kuyazamazama. Ithina enye version. Enye version ile yama 2020 uJoel 3 verse 16 ithi uSimakade uyabhodla eseSiyoni azwakalise izwi lakhe eseJerusalema. Izulu nomhlaba kuyakuzamazama, kodwa uSimakade uyisiphephelo sabantu bakhe nenqaba yabantu bakwaIsrayeli. Uyayithatha kancane indaba kaIsrayeli. uIsrayeli usenhlizweni kaNkulunkulu. Isizwe uNkulunkulu ayikhethela yena sona. Kunohlelo uNkulunkulu angaliqedile noIsrayeli okufuneka liqedelwe. Uyabona ungadlala ngomuntu kaNkulunkulu ngoba nakho mhlambe izinto esamtshekele. Khona lapho kubhalwe khona ukuthi uNkulunkulu izinto azozenza concerning uIsrayeli uzozenza ngenxa yesithunzi negama lakhe. Akakwenzi ngenxa kaIsrayeli. Wenza ngenxa ukuthi uIsrayeli ubizwa ngaye. Ebhede njalo uIsrayeli ukuthi uNkulunkulu khona izinto azozenza ukuze abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu. uNkulunkulu umkhethile uIsrayeli ngoba efuna ukubonakalisa amandla akhe nobukhulu bakhe ezweni zonke zomhlaba. So ke if ufuna ukubona uNkulunkulu then awumazi uNkulunkulu njengoba ibandla selizohlwithwa nje, then ufuna ukubuka uIsrayeli. Okay. Uma sifunda laphana uHezekiyeli chapter 38. So funda nje uverse 19 kuphela. Ungamthathi kancane uIsrayeli. Njengokuthi nje umthathe kancane umntwana kaNkulunkulu. Kubalele bazalwane nokuzazi, kubalele ukumazi uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu wethu. Right. Ngomhawu wami nangomlilo wolaka lwami ngikhulumile, ngathi impela ngalolu suku kuyakuba ngukuthuthumela okukhulu ezweni lakwaIsrayeli. Right. Sibheke lenye version ithini yona yama 2020. Lena eyama 1959 ithini? Ngomhawu wami nangolaka lwami ngikhulumile ngathi impela
ngalolo ngemanenike ngathi impela ngalolo suku kuyakuba ngukuthuthumela okukhulu ezweni lakwa-Israyeli. Kuyakuba ngukuthuthumela okukhulu ezweni lakwabani? Lakwa-Israyeli. Right, uma ufunda lana uverse 19 lenye version, ngesikhwele nangolaka lwami oluvuthayo ngikhulumile ngathi impela ngalolo suku kuyakuba khona ukuzamazama okukhulu ezweni lakwa-Israyeli. Great earthquakes in the last days. Hey, ziningi izinto umuntu ayifundayo njengoba efundisa nje. Nami ngiyafunda. Kunevesi engihlangane nalo bazalwane, ngangilokho ngizwa nje mangenza ngifunda amanye ama-study Bibles. But ngilithole ngqo ivesi lana noma sengikhohlethile kubani. Elithi uIsrayeli uyisenta yomhlaba. Kusho eBhayibheli. Lokho bengikuthole emabhayibhelini lawa ama-commentary. But manje sengiyitholele eBhayibhelini uIsrael uyisenta yomhlaba, center of the world. Khona ivesi lisho njalo, nesiqiniseko ngalo. Ngaxolisa ukuthi angikunikezi. Angikho futhi lapho-ke bengidlula nje ukuthi uIsrael nje bephakathi nomhlaba esesenta. Zonke izizwe zomhlaba all around ziyoyibona into, zizwe ngento enza kwa-Israel. Amehlo ezizwe zonke zomhlaba abheke kwa-Israel. Ikhona i-attention ekhona. Ithe inceke uma ifundisa ngo-Israel nangensuku zokugcina, kuno-oil lapha ko-Israel oyiwona osupplya izinto zonke zomhlaba. Manje iRussia izohlasela lapha kwa-Israel, izofuna lo oil, ifuna ukubaphuca. Yabona, konke lokho uNkulunkulu uyakwazi. Wathinta uIsrael, uthinta inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Alright, ake sibuke lapha na uHagayi chapter 2. Sibuka ini? Sibuka ukuzamazama okukhulu komhlaba ensukwini zokugcina. And lento mayenzeka inyakazisa umhlaba wonke. So ke manje lezi zinto abantu abangafuni ukuyidela, uma kuthiwa ibandla selihlwithiwe kuzobe ngaphelile bazalwane. Emva kohlwitho kunezinto uNkulunkulu azozenza eziqondene noIsrael. And nakho kunye ukuzamazama komhlaba. Khona ukuzamazama komhlaba okubhalwe esambulweni okuzokwenzeka vele ibandla selihambile. Okuzobe kuthinta umhlaba wonke. Khona ukuzamazama komhlaba okuzothinta uIsrael. And uNkulunkulu mabethinta enza izinto kuthintakala uIsrael kunyakaza umhlaba wonke. Ake siwezwe amavesi bazalwane. uHagayi chapter 2 uverse 6. Hagayi chapter 2 verse 6. Ngokuba usho kanje uSumakade wamabandla uthi sekuzokuba ngumzuzwana nje bese ngizamazamisa izulu nomhlaba, ulwandle nomhlabathi owomileyo. Uyezwa? Kuzozamazama kunyakaze kusheke izulu nomhlaba nolwandle kanye nani nomhlabathi owomileyo, ngeke kusale lutho lapho. Asiqhubeke. Uverse 7. Ngiyakunyakazisa zonke izizwe, kufike okuyigugu kwazo zonke izizwe, ngiyigcwalise lendlu ngenkazimulo, kusho uSumakade wamabandla. Aseqe sekuvesi bani? Verse 21 no22. Tshela uZerubhabhele umbusi wakwaJuda ukuthi ngizonyakazisa amazulu nomhlaba, ngigumbuqele izihlalo zobukhosi zemibuso, ngiwaqede amandla emibuso yabezizwe, ngiketule izinqola nabagibeli kuzo, afumbeke phansi amahashi nabagibeli bawo, kube ilona lowo adliwe inkemba yomfowabo. Bazothi bahlasela uIsrayeli, uNkulunkulu agumbuqela amahashi, bajikelane bodwa lapho ngenxa yokuthuthumela nokwesaba. Acabanga ukuthi umuntu lo noIsrayeli kanti usela nomfowabo, besishane ngenkemba. Ngenkathi bethi bahlasela uIsrayeli, khona izinto ezisazokwenziwa izizwe zomhlaba ihlasela uIsrayeli. Ngoba uIsrayeli ngeke ahambisane nesystem ngaleso sikhathi. uNkulunkulu uzokufaka enhlizweni kaIsrayeli angahambisani ngesystem ezobe ikhona ngaleso sikhathi. Zithukuthele izizwe zomhlaba ukuthi lo uyasiphazamisa ohlelweni lwethu. Mazi atheka uNkulunkulu amprotect uIsrayeli. Asazi ukuthi uzokwenzeka nini lokho. Kodwa kusekhona lama disasters azoba khona. Okay. Uma ufunda amaHebheru 12 verse 26. Yabona. AmaHebheru 12 verse 26.
Zinkulu indaba bazalwane zeBhayibheli. Ozwi lakhe lanyakazisa umhlaba ngaleso sikhathi, kodwa manje wethembisile wathi ngisazophinda ngizamazamise hayi umhlaba kuphela kodwa nezulu ngokunjalo. Yabona makuzama uzama umhlaba bazalwane, ngeke ngibuke nje kulezi zinto abayikhipha kwimedia ukuthi ke endaweni ethile kade kuzamazama umhlaba. Ukuzamazama nje okuncane komhlaba, abantu babaleka abashiye yonke into, ubafice sebesonga izandla ngaphakathi, then etaladini zomgwaqo phakathi nendaba saba amabhilidi azoyela phezukwabo. Bayawakhanda amabhilidi kodwa bayasaba, and bawakhandile ngokuhlanipha kwabo, bayincoma sakhile, bayiqhoshe baphakame, kuzofika isikhala uNkulunkulu ezamazamisa yonke lento eyiqumba phansi. Njengoba uzoqumba phansi amahashi nabagibeli bakhona, then kuyaqeqeshwa nje manje, kuqeqeshwa abantu kuthiwa amasosha, kukhandwa ibhamu, kukhandwa yonke into, kuthiwa kuzohlaselwa khona Israel, bamfaka phakathi. Hey, uNkulunkulu angathula nje bazalwane, sikhonza lo uNkulunkulu bazalwane. Uma besihlupha njengamanje njengoba silungiselela ukuhamba nje besihlupha, musu give up, hayi ngoba uNkulunkulu ethula, hayi ngoba ehlulekile. Mazi uNkulunkulu omkhonza uthi mkhulu kangakanani. Ushothi nje lenkinga yakhe encane nje, noma yona inkulu phela, inkulu ngoba wena umuntu, kodwa ucathi uNkulunkulu usewinkinga enkulu leyo kuwena. Lesimo nje sikhalisayo ucabanga uNkulunkulu sifanele semkhalise naye. Kusho ukuthi akwamazi uNkulunkulu omkhulu kangakanani. Mazi uNkulunkulu udlule esimeni, ubuka ubukhulu bukaNkulunkulu, ube nethemba lokuthi uNkulunkulu wami uzoreact ekugcineni. Ngifundisile ngawakhotha amavesi asho njalo ngaseqekhuzeni kwamanye ama-audio bazalwane. Okay ke. Isambulo 11 verse 13. Isambulo 11 verse 13. Sikhuluma nje ngokuthi sibuka uNkulunkulu ukuthi uyena ozamazamisa umhlaba. Leli ivesi esilifunde lapha lithi uNkulunkulu uyaduma. Elinye lithi uyabhodla. Oh, uyaduma. And isikhathi uduma uNkulunkulu kuzamazama amazulu nomhlaba. Bobe bekupha abantu namabhilidi abo. Bobe bekupha abantu nemali zabo namabhenki abo nemfundo yabo nemisebenzi yabo nemabhizinisi abo nengcebo yabo. Bobe bekuphi namadlozi abo. Bobe bekuphi nemithi yabo nokhendla kwabo nokuthwala kwabo. Bobe bekuphi bobe bekuphi netifiketi zabo. Bobe bekuphi nebhamu zabo eseduma uNkulunkulu. Usho ngitshele phela ukhuluma iqiniso. Mase duma uNkulunkulu kuzamazama amazulu, kuzamazama umhlaba, kuthi ndindindi kuzamazama ulwandle, kuzamazama umhlaba athomileyo, uzobuka uphi la umkhono uyabona uphethe isibhamu sakho, uyacabanga ukubaleka nazi izintaba ziyancibikala njengoba ngifundile amanye amavesi. Kuyobe kwenzakalani lapha? Uyobe kuphi upresident wakho nekhulu zakho nosopolitiki bobe bekuphi njengoba beqhosha njengamanje? Hayi bobazalwane, musani udukiswa abantu abangamazi uNkulunkulu. Nani nikhombisa ukuthi uNkulunkulu animazi nimkhonzayo. Lo Jesu nimamukele bazalwane emkhulu ngendlela emangalisayo. Asikhothame kuye, uyinkosi yamakhosi, simkhonze, sidele konke, simlandele yena yedwa, simkholwe konke akuthembisile. Isambulo 13. Isambulo 11 verse 13. Isambulo 11 verse 13. Ngalelo hora kwaba khona ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwathi okweshumi komuzi kwafa ekuzamazameni komhlaba abantu abawu 7,000. Kwathi abasalayo bashaywa uvalo, bamdumisa uNkulunkulu wezulu. Into esezokwenzeka leyo. But lo 7,000 uspecific endaweni ethile, not emhlabeni wonke. Bazozazi abantu lezi zinto. Isambulo 16 verse 18 and 20. Isambulo 16 verse 18 and 20. Kwase kuba khona imibane, amazwi okuduma nokuzamazama komhlaba okukhulu okwakungakaze kube khona okunjalo, selokhu kwaba khona abantu emhlabeni. Ungqoke lona kuvala. Uzobuka uphi wena? Mawusala ohluthweni uthi ufuna ukutamasela ngemuva ukhohlisa umphike eKristu, uzobuka uphi nengcebo yakho? Uyayibona idisaster ezokwenzeka emhlabeni kuzamazama umhlaba. Ngakhohliswa abantu bazalwane, ninaka iminaka lelizwe bese nithi nohlwithwa nibe nibhizi ninaka iminaka lelizwe njengoba sengichazile kwamanye ama-audio. Ningakhohliswa labo bantu bazalwane, uzosala ohluthweni. Dela konke njengamanje umkholo uNkulunkulu.
Okay, verse 20. Iziqhingi zonke zabaleka nezintaba azifunyanwanga. Uyocasha kuphi? Uyobalekela kuphi? Uma kubaleka iziqhingi kubaleka izintaba ingasatholakali. Ehlile umdala kunensuku, ehlile umdala wezulu nomhlaba, ehlile uJo uSimakade wamabandla. Lo abantu abamdelelayo njengamanje. Okay, siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Ngiyaveza nje ukuthi ensukwini zokugcina kuzokwenzakalana. Kuhle ukuba on safety side. Ngisho ukuthi uyahlushwa, ngifundisile lana kwamanye ama-order ukuthi mawuhlushwa uNkulunkulu uzokuphindiselela. Ngafunda lawo mavesi uNkulunkulu ethembisa khona kanjalo. Ngafunda ukuthi uNkulunkulu uzosihlenga ngoba thina simisela ulaka likaNkulunkulu. Njoba sisindiswa manje nje sibalekela lona ulaka. Nje uNkulunkulu mayekhuluma, njoba uNkulunkulu ekhuluma nje asidele konke, sibalekela ulaka lwakhe. Abantu mabehlukumeza ufune kuvela uhleke nje. Hayi ngoba ubabhuqa uthi yabambaza uNkulunkulu wami lona. Bese uyethulela. Bese yabacelela ukuthi inkosi ngicela ubasize labantu. Ngobe kukuphi lokuhlanipha kwabo? Bengaqhosha njengamanje begijima behla ngeemoto, besihlukumeza bezizingela, then baze basithembisa ukuthi ayikho indawo ucasha eSouth Africa. Bona bocasha aphi mase kunyamalala intaba? Mase kuwa amagquma. Kuzama umhlaba, kuzama amabhilidi la abaqhoshe ngawo, ama-office ababhidlike, izikole zabo ibhidlike, izibhedlela zabo ibhidlike. Imali zabo amabhenki kuyosha konke lapha kushisa umlilo kaNkulunkulu. Njengoba beqhoshe ngalezi zinto nje. Amaphalamende abo baqhoshe ngawo. Usazozama umhlaba kakhulu. And lana livese sigcina ngalo nje manje ukuthi akaze kube khona selokhu kwabakhona abantu emhlabeni. Kusho ukuthi kuzobe kuyisiphihli sokuzama bomhlaba lokhu. Okumangalisayo. Siyabonga kakhulu. Umuthi uyanaka kanjalo. Bengikhuluma ngenhlekelele ezokwenzeka ensukwini zokugcina. Kulama order nje alandalanayo egameni lenkosi uJesu.